into esuke ibaluleke kakhulu ukuthi besiphinde uyaqhubeka masusukile kuthini ukwazi ukuya e-university ungathi ufuna ukuba uthisha bese ufika laphana wenza okunye. So kubalulekile-ke ukuchuza kwama-career especially grade 10, 11, grade 12 ufana u-aplaye for next year bona vele sebeyazi ukuthi bafuna kuni fane bazi amandilinto abayakuyo. So sinabantu abazivakashele abazozintroduce bona ukuthi bangobani. Please make sure that le nto ezowenza namhlanje iba fruitful kuwena. Yazakala kanjani? Ngingasure ukuthi kuba fruitful. If kunombuzo ufuna ukubuza umbuzo loyo ungasabi ufana sisandla ubenefitha next but then very well ukuba kusiya ezophambili ukulungelela nje bese-ke siyaqala-ke nge-career expo yethu. Ngicela ishaye ihloko. Ingane zami ukuzobingelela nanokuthi sibonge ukuthi nisayiphethe kahle, right? Nisayiphethe kahle angithi asikezwa lutho niqhubeke niphathe kahle. Ngiyazi usuku othanda ukuba serious kusasa ngithi sport day angithi niqhubeke futhi nakusasa niphathe kahle. So i-program esinayo ibaluleke ngendlela eyisimanga ngoba manganisherela nje kafushane mina kahle hle ngangifuna ukuba udokotela hayi lower maths lower mind ngangifuna ukuba udokotela nje lo ujovanayo kodwa into eyenzeka kwaba ukuthi nganga-applyile no-CEO sasingayitholanga thina opportunity njengale ukuthi sizochazelwa ngoku-aplya sezwana ngithi ngathi mase ngiqala sengiphasile enye into ekuhluphe ukuthi uyitshela ukuthi vele uzofeyila should anga-aplayi ngoba ngizonjani ngizofeyila bese kwenzeka isimanga-ke njengoba phela nje ubulawa vele uzophasa bese uyaphasa ukuthi awu-aplya yini yibona njani. Mina-ke yaphuma-ke ngayithola ibhasari yokwenza imedicine kwathola ukuthi isikhala anginaso eyunivesithi right and ngathi ngiya UKZN kwasekugcwele futhi nje basho ukuthi sekugcwele mase kugcwele nje sithe kugcwele kugcwele noma ngabe uno A aba-7 mase kugcwele kunjani kugcwele. Ngaphinde ngazama ngaye eMedunsa bakhona bathe bayePitoli ngithi kuneMedunsa ePitoli mawufuna ukwenza medicine. I went there as well. Idrama eyenzeka khona ngifuna nokuyisho kodwa khona ngagcina ngingasitholanga isikhathi ngase ngigcina ngaba uthisha kodwa ngangingafuni kahle hle ukuba uthisha yezwa le. So yingakho-ke sesibona njalo masinama-classes senza sure ukuthi-ke asibabize abantu be-career guidance so as wena ungeza ukufana ungagcini ufana nabo yabona. Kodwa-ke phela mhlawumbe olunye isayidi ngizothi kwasiza ngoba ngabe mhlawumbe ngaba uphekhe empilo kubethiwa ngagcine ngaba udokotela yabona into njalo. Kodwa-ke wena-ke asifuni ukuphinde kukuphile sengifuna kube uweke ozoba udokotela manje yingakho sikuletha kule program sezwana ngithi. So it's very important ukuthi-ke nilalele make it a point ukuthi uyabuza noma ngabe yini ofuna ukuyibuza. Bakhona nje abahlala bengihlupha bethi bengibuza ngoku-aplya ngithi mina ngizazi phela lezi zinto zoku-aplya nabake abantu abazokwazi ukuthi benichazele yonke into. Sithandile-ke masino-grade 11 grade 11 udecide impela usekwa-grade 11 ukuthi ufuna ukwenza ini. Imagine mawuthi kwa-grade 11 ufuna ukwenza i-medicine kodwa usathola level 2 yabona grade bani 11. So kubalulekile ku-grade 11 i-report lakho langoDisemba ilona olisebenzisayo elizokudecide noma eliyidecide ukuthi kahle hle masuka grade 12 ungenza yiphi course. Masuka grade 12 usiyosebenzisa umshengu wakho lona yabona owathola last year. So yingakho sithe grade 11 sheshe uze kodwa uzo-understand ukuthi udinga ulevel bani uzokwenza yiphi course. Grade 10 as well uqalisele yabona nje ngisazokhe ngibabuza ukuthi umuntu ufuna ukuba yini. Yabona umuntu ekwa-grade 10 umuntu ufuna ukuba yini ufundela ukuba umama yabona ufundela ukuba ubaba yaba ufuna ukwazi usekwa-grade 10 ufuna ukuba
yini. So akusiwo umsebenzi wami ukuthi ngikhulume namuhla, mina bengizongibingelela nje nanokuthi ngicela niyithathe serious le program engena manje. Sinabo abantu esinabo lapha ivakashi zethu. Ngiyathobela kakhulu kuJabulile Foundation, ibona bakwazi ukuthi besi-organizele. Bake ba-invite, I think last month if I'm not mistaken, ngangiyokhuluma no grade 12. Ngase ngiyithanda iprogram yabo, ngase ngithi ngizokwenza sure ukuthi mase kune camp bayeza, and isifiso sami ukuthi ke sihlale sisebenza nabo i-term ne-term ngoba asifisi ukuthi kuphinde lokho kwanganjani okwangenza mina sezwala. So ngicabanga ukuthi ke mina ngiyabona uma ngaqhubeka la umnandi ukukhuluma, ngizovele ngikhulume kuyasho ukuthi ngithisha. So ngicela siba khona ingane amele yambuza kancane ukuthi yini KWV education, why KWV? I-KWV band inayazi iband angithi i-wine, niyalazi wine? Kusebenza ngathi anazi, so yini lapha. Okay, right. Kase siyama initials up KW, right? So ngisafunda e-university, ngangifundisa kamnandi, ngasiphela ukuthi ngibona abashoyo. I-lecturer lithi kwehla kamnandi njengewayini mangifundisa. So wasegcine se-add abani uV. Kwase ngicina ngaziwa ngo-KWV. So mangathi nje wena ufuna u-KW akekho lo. Abantu bazothi KWV. Usuyabona uV ungasho ukuthi nguvelaphi. Wangena lapho thiwa kwehla kamnandi njengewayini. Phela iwayini limnandi, ngithatha kani wayini angithi. Yazwa abantu phuzayo yabese. So kwase ngena kanjalo kusase sibona ukuthi ke asale sesiyenza kube i-KWV education, then i-WTS ingena phansi kwe-KWV education thezwana ngithi. So ke and as well as isibusiso solwazi singena under i-KWV. So ke abantwana abakhona bonke lapho. So bengenzela nje ukuthi ungathi attenda khona na ungazi ukuthi kwenzakalani. I-WTS obvious. Uyobona mangifundisa u-grade 12 bengithi mangichaza ngiphendula nje ukuthi siqalaphi, where to start. Mawuphendula ini i-question. Hayi lento yakho uvela uhlomeke nje uvela uphendula. Uya-check ukuthi uqala. So ilokho soke si-address angehlele ngezansi sidedele i-team. Sicela ngishayele izandla ngaze ngakhuluma kahle.